kanjani uthola kanjani engene ebanjwe ispirits zokumasturbate amaphone ngoba fanele sikhulume ngalezi zinto izinto uSathana azisebenzisayo ukungcolisa umzalwane amtshela ukuthi uyabona nje saved we are saved to save. kukho konke okwenzayo so okusho ukuthi nebazalwane trials are a part of the believer's life kodwa ufuna ukubulala ipurpose yakho emhlabeni so that when uzophila impilo nje eyigobhozi nje meaningless ngoba kahle kahle ngepurpose yakho you are able to live a meaningful life. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siphinde sibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu kuumusa wenkosi ukuthi silokho sahlangana sizoshare nje indaba zombuso, indaba ezimnandi ehlala siphiwa inkosi. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kwindawo zonke. Mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi ungasashintshi ungayindawo. Sothi siqedala nyakhola ukuthi na kanjani yobusizakele. Because asikhuluma ezinye indaba la, sikhuluma indaba ezimnandi. Zithinta umuntu lezi noNkulunkulu. Phela akukho okunye and wasikwathinta wena noNkulunkulu yazi ukuthi na kanjani uzosizakala. Yilokho nje ngakusho siyabonga abazalwane kuningeni kwenzayo. Ngiyaye ngithanda ukuthi abantu ngibabonke. Niya subscribe niyakhulisa umsebenzi, niya like, niya comment futhi kahle nje niya share ngendlela enhle. Khona ukushare ngendlela enhle nokushare ngendlela embi. Nina nishare ngendlela enhle sanibonga nje kakhulu. Kuningi nangemikhuleko khona nama channel members sanibonga abazalwane ngakho konke lokho. Siphinde sibonge namhlanje futhi uphinde wabuya futhi seswethu. Ngiyazi abaningi bayajabula kakhulu. Last time wayekhuluma nje message emnandi kabi ekhuluma ngepurpose usisi uNompumelelo Mazibuko. Ake simwelcome simamkele sakubingelela namhlanje ngegama elihle lenkosi uJesu Kristu. Amen. Yebo. Siyabonga kakhulu Mr. Shabana. Yebo. Sibonga ukwamukelwa sibonga ithuba uNkulunkulu aphinda siphe lona namhlanje lokuba siphinde ke sizophakamisa ubukhulu bakhe ngoba yiloko thina kufanele ukuba sikwenze usuku nosuku. Yes. Sibonga ubukhona bukaMoya oNgcwele ngaphakathi kwethu. Sibonga isipho esinguye esaphiwa sona ngoba ukuba kuthiwa akekho engabe lolu hambo lwethu lunzima kakhulu. Ngoba mseshabanga lithi izwi lenkosi uma emchaza lapha uJesu Kristu uthi usishiya naye umduduzi. Kusho ukuthi sinalo umuntu thina sithi noma sihlangabezana nanhlobo ye discomfort bese siba nalomuntu ozosikhamfatha kungakhulunyelwa ekufeni kuphela kodwa ziningi izinto umuntu adinga ukuba comforted kuzona. Khuluma ngohelp umsizi. Khuluma ngomuntu oyawusikhumbuza konke uJesu Kristu asifundise ngakho aphinda sifundise ke endleleni. So ke asikwazi ke ukukhohlwa ubukhulu bomsebenzi kaMoya oNgcwele ezimpilweni zethu. Siyabingelela kubazalwane beKota 2 Media eindaweni ngeindawo lapho bekhona. Sibonga uNkulunkulu esasigcinile ngamunye size siphinde sihlangane bazalwane njengoba uMr Shabanga yasho ukuthi nje sesiyavalelisa sesiyohlangana ku video elandelayo. Sesifike safika kwenye video elandelayo. Siyabingelela abazalwane. Amen. Inkosi yomusa siyathemba ukuthi sanigcinile sanilondile. Sahamba nani bazalwane masingakulibali kusho lokho masiqineni sibindi. Ngiyaqonda futhi ngiyazi ukuthi la uhleli khona ukuthi akumnandi akukho sweet kahle mhlamba kwehli na kahle ngenxa yalolu hambo esiluhambayo. Kodwa ke masingabi discouraged. Inkosi ishilo yathi siyawuhlangabezana nazo zonke lezi zinto esihlangabezana nazo. Akumnandi ke masidlula kuzo kodwa abazalwane zizele a certain reason, a certain purpose okufanele ukuba igcwaliseke ngakho masiqine ke njengaloku naye uJesu Kristu aqina. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu nangesikhathi sakho nje nangakho konke na ukusikhuthaza uvula. Ngiyazi uzanendaba la sizoqhubeka kuyo ekhuluma nje ngepurpose yomuntu. Ibalekile ke le ndaba iyisifundo futhi ngendlela oyiletha ngakhona. Abantu abaningi ke kulezi izikhathi zamanje izinto engazathi zizifundo zinokuba bora and
zibabhora nje izona ke impela ke Nkosi. eziwukhiye wempilo ngoba yabo nje message oza nayo iwukhiye wempilo yomuntu Nkosi. and manje omubi avela athi ayizokubhora leyo ngayinaki Dlula. wenzelana ukuthi umuntu angatholi lesi sikhiya sidingayo Ayi, empilweni yakhe ukuze azokwazi ukuvula umnyango kufanele ukhona umnyango isikhiya sikho. eish Athi usathana edlula ngoba uyazi Yeah. ukuthi uzothola this hidden key Eh. abese yavula ngempela bese ekwazi ukuthola lezi zinto ezilanga phakathi. yebo ngalawo mazwi nje sithi nje ungakhathali Amen. hlala nje umamele na kanjani soqeda usizakalile angiyinikele kuwena sesimpumi Siyabonga Mr. Shabangu, siyabonga kakhulu. Yazi ezinye izinto ziyakhulunywa nje ubone ukuthi hey kukhona lazi litela khona. Bazana ukhuluma into ebalekile kakhulu Mr. Shabangu. uNkulunkulu makasize siyile generation yalesi sikhathi siqonde ukuthi sitsheliwe ngezinto ezizokwenzeka ngalesi sikhathi. yes Satshelwa ngohlobo lwabantu siyobayibona ngalesi sikhathi. yebo Ngoba kufanele ngaso sonke isikhathi sizifake ezicathulweni za each and every individual okwi-body of Christ ngalesi sikhathi siza ukuthi ubaba uthini ngalowo muntu encwadini yakhe. yebo Ikhona nje laphayana ngicabanga ukuthi incwadi uThessalonians angisakhumbuli kahle kodwa la likhuluma ukuthi abantu balezi khathi thina siyobanga bazithanda kakhulu bezithanda thina Yebo, abathanda ehe. ukudla Yes. uyachazwa umuntu Yes. lapho Eh, kanjalo ngisho into esiyothanda ukuyizwa ukuthi kuyobala uhlobo lento. yebo It is not coincidental ukuthi bekufanele ukuba ukhulumele leya sentence Mr. Shabangu. Moya ingcwele uhleze intentional ngaso sonke isikhathi. Kubalekile bazalwane kuba siqonda ukuthi lezi zinto ekuyizona ezingama basic noma ifoundation yendlela yethu. Usathane wenza sure ukuthi izinto esingekufuna ukuzilalela nesingekufuna ukuzizwa. Kahle kahle nje usathana akafuni silalele iqiniso likaNkuluNkulu. Yes. Usathana ufuna sibe tickled. Yeah. Indlebe zethu nje sikitazeke yabona nje mangifika lana ngihlala nje yathi Mr. Shabanga hayi over to you sisinompumelelo ngithi nje hey bazalwane naku ngalingeka ngazithola nomuntu wesilisa kuphi usathana ufuna silalele lezo itori bazalwane into engekusiza engeke isisize ngalutho in this kingdom. yebo We are not saying bazalwane akufanelekile kuba si testify mhlawumbe ake sithi mhlawumbe sengibambekile nalowo umuntu wesilisa mhlawumbe singa testify ukuthi uNkulunkulu wangisiza lana la. Kodwa bazalwane kunezinto ezibalekile esikhathini especially bazalwane sidlula kusona. yebo yebo Ngihlale ngithi bazalwane isikhathi lesi sokwenzani sokuhlala phansi sivule bazalwane Yes. nayi incwadi. Ngoba for a very long period of time bazalwane asivulanga lencwadi. Ivuliwe bazalwane yathi mayivulwa kwayiwa nje evesini elithize bazalwane especially nje la ngivula khona in the book of Luke lithi lapha no chapter 12 sifunde sithi nje uJesu Christ uthi but he who denies me before men will be denied before the angels of God. Siva safunda lapho bazalwane savutha sajuluka senza konke ukuthi hey ungamphiki uKristu ebantwini kanjani sama lapho. Yeah. Sangasukwa lapha ngoba leli verse liku verse 9 sangaya lapha yana eqaleni ukuthi hayibo lithini isihloko sale sithi nje isihloko salencwadi Yes. sithi beware of hypocrisy. Yaze yabaleka lento uNkulunkulu angasho kanjani ukuthi hypocrisy hayibo kuyenzeka ngenzeka ukuthi ngabe ngiyo hypocrite uNkulunkulu akhuluma ngayo nani zonke lezi zinto. Yes. Ithini verse lokuqala ithini context yalencwadi befundisa ngani uJesu Kristu lana Yes. nali khuluma ukuthi Jesus teaches the fear of God nazo zonke lezi zinto. Okay emva kwaleli verse iqhubeka ithini indaba how the parable of the rich fool nazo ithini context yendaba. Yes. Isikhathi lesi bazalwane sokuthi senze njani sivule lencwadi Yebo. sifunde ama chapters ngoba abazalwane asitshela ngezinto ezizosehlela especially lezi ezingemnandi. nakho ke yes Okusho ukuthi ke njengoba usho nje Mseshabanga uNkulunkulu akasisize ke manje ke sithande izinto ezikhuluma kakhulu ngezwi likaNkulunkulu. yes Izimfundiso ama teachings kabani
kaJesus Christ. ave balekile. Ngoba bazalwana ama teachings kaJesus Christ asenza sikwazi ngisho ukudiscern bazalwana. Sikwazi ukudifferentiate between good and bad, good and evil. Yes. Sikwazi ukuhlola umoya ukuthi hawu wasekhuluma uSinompumelelo lo moya akhuluma ngawo. Sikwazi ukudiscern akusesiwo ke okaNkuluNkulu lona. Ngani na ngoba thina sihlala kuphi kule ncwadi. But uma singekho armed ngale ncwadi ngecontent yale ncwadi, angeke sikwazi bazalwane siyothatha nayinoma yini ekhulumekayo eyenzakalayo, sigijime sibe novalo ezintweni ekufanele singabi navalo ngoba izwi nje likaNkuluNkulu lisitshela kahle nje ukuthi we do not need to fear. Siyozithola sifearisha, si confused, si doubtfully, singazi ukuthi noma siye south noma siye north, sididekile ngendlela eyisimanga. Kushiwo yonke into engashokeka kodwa ngenxa ukuthi asinalo izwi likaNkuluNkulu sizithola bazalwane siba moved by the wind, ishone lesishone khona, ishone lesishone khona. Kanti nje uma ngabe sinezwi likaNkuluNkulu kithi kuthi ngafika information akhulume lokhu Sinompumelelo silivule izwi, hawu liconfirm maliconfirm, malingaconfirm aliconfirm nje futhi bazalwane. Asikwazi ngisho ukwenzani ukuprethendelana nje ukuthi hayi Sinompumelelo cha Sinompumelelo lithi izwi likaNkuluNkulu ume kanjena nakanjena ngoba uthando kwalona lolo lokuthi kufanele basibuyisane ngani ngezwi, lithi siya rebukana ngani ngezwi. Yebo. Lithi siyajaja bazalwane, siyahlulela ngani ngezwi. Ngoba lithi khona ungagijimeli ukuyosusa ugongolo esweni likamzalwane wakho ungakasi. Kufanele ukuba lisitshela lelo ukuthi siyahlulela ngezwi likaNkuluNkulu kodwa yenze njani? Qale ukline ugongolo kuwe kuqala ukuze uzokwazi ukubona clearly ugongolo olusehlweni lomunye umzalwane. Kunjalo impela qinisile ngoba even nokuhlola umoya sibahlola ngalo izwi leli. Abanye mhlawumbe batshela nje ukuthi makuthiwa nibohlola umoya kushuthi into eyenzakala umoya to umoya. Yebo na kanjalo kuyenzeka but indaba isuke iqalela ezweni ukuthi you will see them by their fruits. Sibona izwi ukuthi hayi ukhuluma impela kusezwini. Then sesiuhlolileke lo moya. Sibheke nezithelo nazi ezezithelo ngempela. Hayibo akusiyona yini ithiwa yini akusiyona iwolf le in sheep's clothing. Sithola khona ngezwi ngezithelo. Njalo nje. Ukuze siyokwazi ukuhamba ke ngeqiniso ngoba uNkulunkulu ufuna abantu nje abanjani abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. So iqiniso lethu sinikeziwe lona nali bazalwane. Futhi wabambaleli yokhululeka into nini. Rightly dividing the word of truth. Khona lesi scripture lesi ngiyasithanda sithi show yourself approved, a workman tested by trial. Okusho ukuthi lo workman akusu workman nje ovele kwasuswa nje kwathi wayiwe utestiwe ngani ngama trials ahlukahlukene utestwa lento bazalwane. Lithi lo workman uzafinyelela kuphi kona at rightly dividing the word of truth. Ngoba lama trials imona menza amgijimisa kule ndawo ukuthi konje ngiyosizakala kanjani mase ngificwa ile trial, konje le temptation ngiyosizakala kanjani, lamtshela izwi ukuthi uyakwenza nje wenze nje. Ngaleyo ndlela useyakwazi isikuye lento singaphakathi, useyakwazi ku rightly divide this word unto omunye umzalwane nomunye umzalwane enze njani asizakala naye afunde ukugijimela khona la. Amen. So nje uNkulunkulu ngathi angasisiza bazalwane singajabuleli kakhulu lezi zinto sifune ama testimony lawa nje akhuluma ngenyoka, akhuluma ngana, akhuluma engazathi size sigcine siyabazalwane nje abathanda igossip ukuthi hayi sifuna nje lezi ndaba nje sifuna igossip ngoba thina kufanele ukuba nje indlebe zethu zibatshelwe ukuzwa ukuthi uthini uNkulunkulu. Yebo. Qedile impela. Amen. Siyabonga kakhulu Mr. Shabang, siyabonga. Yebo. Siyaqhubeka ke bazalwane nendaba yethu ye-purpose. Ngoba uma bazalwane sibambelele kule purpose ngempela siyakwazi ukuthi sibe fully functional, siphile impilo that is well pleasing to who? To God. Yebo. Sigcina sasikhulumile ngoJesu Kristu. Enzani? Ezanyiwe usathane naye. Sikhuluma kahle sagcina sikhuluma indaba yokuthi
ipurpose iyalwiswa yindaba ilwiswa kangaka ipurpose. So saqala lapha ke kuJesu Kristu ukuthi naye himself he has been tried many times by the devil so that Yes. he may not be able to do the will of his father. Okusho Yebo. ukuthi ke njengaloku engazange anikezele njengalonke engazange a throw in the towel nathi we are also bazalwane encouraged not to give in ukuze sizawukwazi ukufinyelela la kufanele basifinyelele khona sikwazi uku-advance this kingdom Yes. kwazi uNkulunkulu abenjani abe glorified through Amen. us. Amen. Ngicela sifunde laphayana incwadi kaJohn uchapter 4 uverse 34. John 4:34. Amen. Jesus said to them, "My food is to do the will of him who sent me and to finish his work." Amen. Amen. Uthi uJesu Kristu ukudla kwakhe nje ukwenza ini Intando yalo yalo omthumileyo. Yes. Abafundi lapha masifunda lencwadi bazalwane babecabanga baze babuzana ukuthi hayibo ukhona yini oyamphathela ukudla noma into ezikanjalo because they thought ukhuluma ngokudla lokhu okuphysical lokhu kwasenyameni. Yeah. Kanti yena ukhuluma ukuthi into yakhe ayizele ipurpose yakhe ukuthi enze njani enze intando kaNkuluNkulu lo ombizileyo. Yebo. Okusho ukuthini kusho ukuthi meaning fulfilling God's purpose and completing his work was what provided Jesus with what? With nourishment. Nourishment emzimbeni izakha mzimba. Ya ukufulfilla ipurpose yakhe noma ipurpose kaNkuluNkulu iyona inikeza uJesu Kristu nourishment ne strength. Yes. Izakha mzimba umzimba wakho wakheka Yes. nani ne strength. Ehhe. Njengoba thina sikwazi ukwenza izinto through Jesus Christ. So ukwenza iwill kaNkuluNkulu kuJesu kwakuyonani izakha isona sakha mzimba wakhe. Oh yebo. Kanjalo futhi kuyini kuyi strength sakhe. More than physical food. Ngoba ngempela wayengakhulumi ngo physical food. Yes. This means that his spiritual and emotional sustenance came from what? From obeying the will of the Father. So ubekwazi ukuba sustained spiritually Yes. kanjalo na emotionally ngani na ngoba ngokwenzani ngokuobey nje intando kaNkuluNkulu. Yo. Yeah, iyazwakala impela. Sike safunda sake kule yaphathe eqala sake safunda iverse lapha kuJob 42 verse 2 ukuthi ngiyazi ukuthi ungenza konke. uJob ukhuluma ngoNkulunkulu uyazi uNkulunkulu angenza konke futhi uyazi ukuthi alingeke laze lavinjwa icebo likaNkulunkulu okusho ukuthi ke ukuze sikwazi ukufezekisa icebo likaNkulunkulu we just need bani yena uNkulunkulu ukuthi lifezeke okusho ukuthi thina fanele senze njani sinamathele kuNkulunkulu. Amen. Sithi noma sizwa kubhlungu uJob eshayekile ngayo yonke inhlobo yento eyayimshayile wafelwa abantwana waluza yonke into kodwa nje azange asusa ithemba lakhe kubani kuNkulunkulu. Simuze ethi ngiyazi ukuthi umhlengi wami wenze njani uyaphila. Yebo. So sidinga to cling unto God for dear life uma ngabe ngempela sibona ukuthi ziyasibhedukela izinto. Amen. Ngiyacela futhi sifunde laphayana incwadi eMaphilippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Amen. Vele yasheshe yaphela. Okay. Isho njalo impela, isho njalo. angithi 13. Amen. Yes, ayisho kanjalo impela. Ngiyacela ukuyifunda la. Oh, okay. Nge-amplified version. Oh. Futhi ke yena uyayinabisa expand nje usungizwa sengithi lokujwayela ukufunda i-amplified ugcina uzwa ngathi iverse elisheshe laphela before time. I can do all things which he has called me to do. Oh, iqhubeka kanjalo, right? Amplified. Apostle Paul la uthi I can do all things which he has called me to do through him who strengthens and empowers me. Okusho ukuthi through ubaba ongibizileyo ngingakwenza konke. Ukwenza kanjani lo? Uyangistrengthenisha, uyangi-empowerisha. Ngiyithande la isithi in brackets to do what? Apostle Paul is being strengthened and empowered to do what?
to fulfill his purpose. Purpose kaNkulunkulu. I am Yes. self-sufficient in Christ's sufficiency. I am ready for anything and equal to anything through him who infuses me with inner strength and confident peace. Wow. Ubona ukuthi ivulwe yavulwa ukuthi Ngenye ngesikhathi kwenzeka lokhu nakho kwenzakalayo. So Yebo. Apostle Paul utholakala kwazi ukwenza konke through lo ombizileyo. Ukwenza kanjani lo mbizeleyo lokho uyamstrengthenisha, uyamempowerisha ukuthi ayifulfillishe le purpose. Yebo. Ukuthi I'm self-sufficient in Christ's sufficiency. Sufficiency yonke idingayo uPaul itholakala kubani? KuChrist. Yes. Uthi nayi noma yini ngiready for yona. Futhi ngilingene nayo ngoba uChrist uequal uready for anything. Ayikho into emhlulayo uChrist. So angizethembanga mina kodwa ngithembe in isufficiency kaChrist ekimi. Ubhizi uyangi-infuse nje on a daily basis ngani nge-inner strength nani ne-confident peace. Wow. Mase kuKristu sithola nje ukuthula okunjani bazalwane Yo. okunesiqiniseko. We are confident in Christ's peace. I-peace eyakhe uNkulunkulu siphiwa nguye. Yebo. Amen. So yenze njani lento leli verse lisitshela ngako ukuthi siyakwazi ukuthi sifulfillishe ke i-will noma i-purpose njengaloko uMaster Paul esho la kaNkulunkulu ngokusizwa nguNkulunkulu. Ngeke sikwazi ukuyifulfillisha i-purpose uma ngabe kungasiyena uKristu sisizayo kuba sifulfillishe. Yes. Then what does the devil use to try and stop people from fulfilling their God-given purpose? Ngiyacela sifunde lapha yana incwadi kaLuke chapter 22. Verse Ngicela sizoqala ku31. Luke chapter 22 verse 31. La kimi ithi, and the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you, that he may sift you as wheat. Isho kanjalo. Okay. Ngiyaxolisa ngicela simfunde no32 Mr. Shamang. 32. Amen. But I have prayed for you, that your faith should not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren. Amen. Yebo. Amnandiswe inkosi. Amen. uJesu Kristu utshela uSathane. Ngixolisa bazalwane. Utshela uMaster Peter ukuthi uSathane Umcelile. ucelile. Ufuna ukukusifta eswiti. Kodwa mina ngenze njani? Ngikukhulekile. Yebo. Ukuba ukukholwa kwakho kwenze njani? Kungafail. Good. Yes, Ngizathi good. qhubeka Kungafail. kwamanye Yeah, isho amavesi. kanjalo. Yebo, kungafail ku verse So 2. kusho ukuthi lento ithi i-purpose njoba siloku siyayiqala nangalesa sikhathi i-purpose is connected to others, meaning it is connected kithi serving where in the kingdom. Okuthi usho ukuthi ke njengoba i-connected to serving in the kingdom, connected to serving God's people, besisho ukuthi ixhantele kwabanye abantu. Okusho ukuthi uSathane uzokwenzani? Uzosebenzisa ke indlela yokuku discredita. Kunezinto okufanele uba zenzeke empilweni yomzalwane ukuze le purpose le izoba discredited. Lo mzalwane uzoba discredited ukuze umzalwane angeke ukwazi ukuphuma boldly and speak about this same God ngoba wenzeweni manje usediscreditiwe. Kunezinto ezithize azenzile ezizomenza ukuthi angabi naso isibindi to boldly proclaim uNkulunkulu noma umbuso kaNkulunkulu. Oh yeah. Ngoba udiscredita lo okufanele enze njani? Ateache, apreache, aminitorishe or administerishe in any form. Yebo. So that the ones that were going to benefit from that cannot. Ngiyakuzwa. So uzovala umzalwane ukuthi angeke akwazi ukufundisa, angeke akwazi ukupreacha, angeke akwazi ukumentorisha, angeke nje akwazi ukwenza any form yokuministerisha ngoba sengenze njani? Ngimdiscreditile. Udiscreditwa kanjani kumuntu? Udiscreditwa ukuthi ngezinto ezingezinhle
ezingahambisani newili kaNkuluNkulu okufanele uba lo mzalwane azithole enze njani ezenza. yeah. So akasekwazi ke manje ukuphuma ngesibindi usisi Nompumelelo azokhuluma ukuthi uJesu Kristu uyasindisa wenza lokhu nalokhu ngoba hawu usho kanjani lo sisi Nali njengoba ichashaza. yena enechashaza. Imisebenzi nje kaSathane. Bazalwane masikukhumbule lokhu kubalekile kakhulu kulendlela. Ngoba sigcina bazalwane sikhuluma izinto ezingafanelanga in this kingdom. Masiqaphela ukuqonda ukusebenza kukaNkuluNkulu nezinto azivumelayo ezimpilweni zethu ngoba bazalwane as much as lezi zinto eziningi ziqhamuka kuSathane zikhona ezinye ziqhamuka kuNkuluNkulu. Ama test nje bazalwane yaqhamuka nje kuNkuluNkulu, ama test, ama trials nazo zonke lezi zinto. Kodwa eziningi la esingena kuzona kusuke kuUsathane enzani egijimisa ukuthi nje ngifuna ukuthi angakwazi ukuma ngesibindi ngale ndaba kaNkuluNkulu wakhe ngoba sengimfake amabala namachashaza. Khona umhlabeleli othi mabala wonke Nkosi yami awungcolisa umoya wami, Yes. ngihlanze kuwo namhlanje ungenze ngikufuzeke. Yebo. Singagcina sesivele sirecord. Izole sirekhode once. So Yebo. okusho ukuthi uSathane ufunani ukuzosifaka lamabala. Uqhubeka umhlabeleli uthi ngihlanze Eish. emoyeni wami. Yebo. Oh. Malubethele uqobo lwami. Oh. Ukusho ukuthi lezi zinto uzifuna uqobo lwakho alubethelwe kuqobo lwami bese kuvuka uqobo lukaBani lukaKristu kimi. Hey. Lamabala lawo angakwazi ukuthi angihindarishe angivimbele ekutheni ngibe yilomuntu okufanele uba ngibe uyena. Usho ukuthi uNkulunkulu makangisize esekhona lamabala ngicela ngihlanze. Siya kuNkulunkulu thina siyocela ngicela ungihlanze ke manje kulamabala ngoba manje ngingcolisekile kunehlazo kuneguilt kuneshame kuna yonke inhlobo esebenzisekile ngaleso sikhathi. Kodwa ngicela uNkulunkulu ukuthi ungihlanze ukuze ngizawuhlanzeka ngibe mhlophe ngiphume ngesibindi ngiyothi uJesu Kristu uyinkosi. Baningi abahleli phansi bavalwe lawo mabala. Baningi abantu kumele ngabe bayashumayela. Omunye ubulalele nje uyasho ukuthi ngahlala phansi lawo mabala. Angenza ngavele ngavala umlomo ngathula. Uma usaphila usakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Izono zathethelelwa kuye. Uphinde uqale phansi uyithintithe. Uhambe nawo lawo mabala bekwazi abantu. Bazoba abantu bekwazi ngepast yakho. Oh Nkosi. Wena usuhamba ngendlela entsha. Sidinga Angavinjwa umuntu amabala. Angavinjwa Mr Shabangu ngoba iyona into othola ukuthi isikhathi esiningi delay umzalwane ukuthi angakwazi ukuproclaim lento uNkulunkulu athe akayiproclaim ngoba usaba ukuthi hawu Nkosi yami ngiyothini Nkosi yami naku ngithola umntwana out of wedlock bazothini mase ngithi mina umuntu omusha hlala kuyahlalwa kuKristu nani ibe mina vela ngihlalanga nazo zonke lezi zinto. Ileyo nto leyo uSathane befuna ukuthi ayisebenzise ukuze wena ungayekwazi ukukhuluma nomuntu omusha umtshela ukuthi kuyahlaleka ngoba wena ukushaye ngaleyo nto lutho nani asibi yilezi zinto ezenzeke kithi. Lezi zinto zizozama ukuhindarisha lo muntu onguye ungavumi kwenzekile ngibuyele enkosini ngalungisa udaba lami nenkosi sefane ngenzeni ngigijime ngalawo mandla uNkulunkulu anginikeza wona and ngaleso sikhathi usuke seqinise kakhulu kuNkulunkulu wena usufundile kulento ufundela bani manje usufundela lo ukuthi naye angangeni kulomgodi nalo angangeni ngoba uzomtshela ukuthi hayi ayihambi lapha indlela buya ngapha ukuze uzokwazi ukuhamba kahle wena usunikezwe istrength infuziwe ngalesi strength waba empowered kahle every time bazalwane ngiye ngithi mina uSathane kahle usebenzela ubaba wethu indirectly yindaba na
usathane usijikijela ngazo zonke lezi zinto bazalwane Yeah. ngesiku instance yokuthi nange tholisa unompumelelo umntwana azi kahle ukuthi unompumelelo fanele aphuma yo proclaim igospel kaChrist ameqinisweni kaChrist kwi character kaChrist nazo zonke lezi zinto bazalwane ngesikhathi enze njalo Yebo. yakhala unompumelelo uyabona ukuthi wo ngonile ngaze ngenza into ungodly ngangaba ngcwele uNkulunkulu akasakwazi ukuthi ahlale nami adlulisele ama messages nazo zonke lezi zinto gijime lontuza mafinyila eyokhala kuNkulunkulu wakhe ngesikhathi lokho ekhala uyakhala ngaleli uyakhala ngaleso wenze njani unikeza uNkulunkulu iairtime unikeza uNkulunkulu attention unompumelelo zonke lezo zinto usathana ubethini ngale nto ubethi uzoqeda nje uyampressa down uyaqeda ngaye kanti unikeza uNkulunkulu isikhathi nomntwana wakhe lesivele uNkulunkulu asidingayo ukuze azokwenza njani azogcwalisa lo mntwana wakhe amen uNkulunkulu amstrengthenisha empowerishe khona lapha ekhaya aphume enjani unompumelelo lapho uphume much better much wiser amehlakhe asevuleke ngokuhlukileyo than ekade engenile before amen resilient manje understand ukuthi hayi unikezwe ngisho ispirit sokuthi asihlehli esenze nje usathana asikuhlehla senze njani siyaphambili alisekho imuva lami lapha ngiyaphambili nanga umntwana usekhona ugijima ngesibindi unompumelelo uya kuloya umuntu wesifazane ongenayo umntwana ukuthi nje mntaka baba ngiyazi ukuthi ama dangers anje hamba ngokumngcwele hamba ngokukholwa hamba ngeqiniso likaNkulunkulu ukuze wena ithini lento lempilo yakho bekuzama ukwenzani ukustop ukuthi lo yamuntu wesifazane usungafinyeleli yena kanti uzomfinyelela sewuthi ngiyayazi le ndlela usudonsa nako lokukhona yangishaya mina wena ke mayingakushayi so usathane ngaso sonke isikhathi uzama ukustopa abantu in their tracks ukuze bengekwazi to serve uNkulunkulu ngama purposes nangama gifts la uNkulunkulu abanikezele wona sidinga ukudlubulundela ngisasho ukuthi sidinga futhi ukungakhulumi bazalwane kakhulu sinayo itendency bazalwane yokukhulumela uNkulunkulu engakakhulumi singazi ukuthi uNkulunkulu umuphi umsebenzi awenzayo empilweni yalomzalwane size sisho ukuthi hayi inoba kunesono esikhulu nompumelela asenza uNkulunkulu akamthetheleli uyilokuna sine perception yethu yokusebenza kaNkulunkulu kanti lutho we only find out on a particular day ukuthi uNkulunkulu wayengekho lapho wayesebenza lokho uNkulunkulu wayethathe into yakhe eyigolide kodwa efuna ukuyenza ibe much better ikwazi ukumglorify wayifaka kuphi emlilweni yatrywa emlilweni kwabonakala ukuthi uma iphuma isiphumela ngale iphuma more shinier than it was ngesikhathi kade ingena ngoba isidlule emlilweni umlilo awumnandi ubuhlungu bazalwane uyashisa uyilokhu umuncane iphumele ngale isibetha isikuseve uNkulunkulu kakhulu kunakuqala njalo nje amen so uletha ke lezo zinto ke sithole ziningi bazalwane siyazazi lezi zinto noma singazichaza like ngawani ukuthi uthola umuntu wesilisa noma wesifazana tholakale hlushwa ama spirits of lust nazo zonke lezi hawu kodwa ngoba siyazi ukuthi Nkosi yami izwi elikuye kodwa manje kutholakala kanjani ekulesi scandal uthola kanjani engene ebanjwe ispirit zokumasturbate amaphone ngoba fanele sikhulume ngalezi zinto izinto uSathana azisebenzisayo ukungcolisa umzalwane amtshela ukuthi uyabona nje umungcwele nje kanje ungaqala kanjani uyokhuluma nabazalwane ungcolile wena ngempela futhi navela ayibona engcolile avela hlale phansi angakhuluma kanti uNkulunkulu uthi yabona ke njengoba esho kanje ngikhona la wena udinga mina kuphela ukuthi ngikwazi ukukuhlanza yiza kimi uhlabelele uthi angikuhlanze uthatha izwi lami ucela into ethelelo once you ask for forgiveness from God he doesn't count it against you he doesn't even use it against you ukuthi angithi yakhumbula ngalela weza kimi nompumelelo ukuthi angikuthethele ngakuthethela usubuyile futhi na the same uNkulunkulu is intentional uwazi ngisho isikhathi ukuthi kuyasetshenzwa la ubheka inhliziyo kaNompumelelo ukuthi ngampela uNompumelelo is she broken by this ngampela uyabona yini ukuthi lento akusiyona into eright ngampela inhliziyo yakhe yaphenduka yini ngampela ngampela mayebona lokho uNkulunkulu athethelela isikhono saNompumelelo empowerish strengthenish aphume lapho ewumese osika ngendlela ongayazi impela uSathana athi hawu
njengoba mina ngangithi ngiyaqeda ngaye lana kanti cha Hey, amen. kanti cha. So Yo. asiqapheleni ke bazalwane, asisho futhi ngaloko bazalwane ukuthi akuhanjwe kuyokwenziwa yinoma Noma yini kanjani. kwenziwa isinoma kanjani nana uNkulunkulu uyazisebenzela indlela yomzalwane. Amen. Asikhulumi ngokuthi nje you intentionally go out to sin nje ukuthi hayi ngifuna ukwenza lokhu cha, izinto othola ukuthi awufuni ukuyenza lento ukuthi uyithole usuphakathi kwayo. Hayibo, uMaphostoli Paul yasitshela lento engithanda ukuyenza iyona engithola ngingayenzi, kodwa le engafuni ukuyenza ngizithola impela kuyona engibhizi nayo. Kuyaliwa kusemsebenzini la uNkulunkulu usemsebenzini okwenzani ukubuild umuntu kwipurpose yakhe ukuthi aphume ke manje ayoserve ikingdom, ukwazi ukuthi impilo zabantu zisizakale zitransformeke kwenzeke lokho yakhe. Athi uSathane nami ngizoba semsebenzini wokuthi ngizodestroy ukuthi lento nje ize angazayazi, angazaqale, angazathini. Yes. So ke asikwazi ke bazalwane ukukhulumana ukuthi nje hayi impela bathi bayakholwa kanti awazi uNkulunkulu ubhizi yasebenza. Yo. Kuba kuhlungu sekufana ubuyisela amagama akho emuva asaphuma. As much as yebo ngempela noma sesiwakhiphile amagama sikwazi ukuthi sorry kodwa wona awacimi. Awabasacima. So kubalekile ukuthi siqaphele nokunderstand izindlela zikaNkulunkulu ukuthi angeke size zafana. So bazalwane asikwazi ukunaila abazalwane to the cross. Masazi ukuthi especially those people that need to stand before us, they are attacked like nobody's business. Eish. Ayikho impilo enzima attackwa njengaleyo ngoba umuntu lo attackhelwa impilo zalabantu ufana beku ayekubona. Yebo. Ukuthi makahlale phansi angafinyeleli kubantu. Kodwa thina abantu ufanele engabe yithi esimkhulekelayo kube yithi esimcindezelayo esimkhondemayo esenza yonke into ongayicabanga. Hayi cha. Kungakho kubalekile uthi uJesu Kristu, Peter, uSathane ucelile. Hey. Kodwa uthi ngenzeni mina? Yo. The very same thing that Jesus Christ says uyenzile on behalf of Peter ilento elindelekile ngathi masibona ukuthi uyabona la nompumelelo uceliwe. Ake ngivele nje ngingene ngimkhulekele ngimintercede, which is something that Jesus Christ is still doing by the right hand side of the Father. Wenzani? He's interceding for us. Amen. On a daily basis. Nathi silindeke ukuba senzeke lokho konke lezi zinto ngifisa ukuthi kumzalwane njoba dusho Mr. Shabang ohleli njengamanje othi nje awungeke lento ngithi sengikhulekeliwe ngithi hayi ngidelivered kulento noma sengikhulekile nami ngenzani ngithi ngidelivered mhlambe ngihambe ngithi ngiyakhuluma ngihlangelela bazalwane nithi ngakhuluma nje ngoJesu Kristu ntambama mangibuya angifuni lento sengithi athi ngiphumele ngiyithole ngibuyela kuyo. Kukhomba ukuthi amandla epurpose lapho makhulu kungakho lokho iqhubeka ilwiswa kahle mzalwane. Kuzama ukwenziwani kuwe, kuzama ukuthi ngaleyo ndlela uyoba demoralized ugcine ngempela ungazange the level yokuthinta kwakho in the kingdom of darkness yena uyokhombisa izimpi zempilo yakho. Amen. Amen. So I level yokuattackeka kwakho ikhomba I level yokuthinta kwakho ukuhlokoza lapha ezidlekeni. Impact yakho ayimnandi. So kungakho fanele ukuba wena wenze njani ucindezela ukuze uyobona ngazathi hayi uzugcina uthi hayi angibulalanga umuntu mina. Akwazi ukuthi ngabekezelela zonke lezi zinto. We need to be encouraged bazalwane. Yes. I cannot say this enough. We need to be encouraged. We need to let each other know iqiniso lokuthi le ndlela bazalwane ingalokhu ke kahle kahle. Uma nje mzalwane usewumuntu wena ocomfortable nani nazo zonke lezo zinto kusho ukuthi kusafanele bawukhuleke kakhulu kuNkulunkulu. Ufundele liyaveza uMaphostoli Paul athi we must examine our faith ukuthi ngabe ngempela ukukholwa kwethu kukuye yini uJesu Kristu. Ngoba konke okusondelene noJesu Kristu ku receiver iattack. Injalo nje. So ke ziningi ke lezi inhlobo ayisebenzisayo bazalwane. Sithole ke kuthiwa hey utholakale kuphi iskandali kwathini okwethu yini masibona sizwa lokho ukumkhulekela Nkosi musize ukholo lwakhe lungapheli. Yebo injalo. Ukholo lwakhe lungapheli. Amen. So ama hindrances lawa ke nje uSathane awazama usuku nosuku ukuze kwenzeni ukuze purpose ingazi kuba fulfilled. Lawo ama hindrances ke
aqhamuka in many forms, temptations nazo zonke lezi zinto. Fanele kube shame, fanele ube humiliated, fanele uzondwe, fanele urejectwe, fanele kube yini kube usenzeni lapho sekudiscreditile. Yo. Uthi uyafika nje phakathi kwethu ubone nje sikubuka phansi phezulu ngoba thina sibambelele kule yanto. Hey ngoba siyabambelela yini. And kwesisikhathi ukuthi sibambelela kule nto kade uNkulunkulu amsiza umuntu wakhe. Sebesizene, sebebuyisene, sekufanele sibenefite, sigcine singabenefitanga, sikuqaphele naloko ukuthi uyathi uNkulunkulu umuntu eseyilungisile indaba yakhe noNkulunkulu ngempela usathane wehlulwa kube yithi esigcina singakwazi ukuthi sibenefite kule purpose lomzalwane ngoba thina senze njani sisabambelele kwi-past yomzalwane. Ngoba uNkulunkulu umthethelela nje usesenenhloso yokuthi abantu mababenefit. And uNkulunkulu alawe ngamabomu ngempela ayodlula lapho because uNkulunkulu ngokwakhe if yena engafuni ukuyodlula lapho khona izinto esizibonayo mase sihamba la uhanjweni ukuthi hayi la akasavumi sesho sesidlulile leso sikhathi. Ngesikhathi sa trainana yebo kufana adlulela ukuze azokwazi ukukhula lana la. Khona isikhathi life yakho khona nje cha angisezi kumvumela ukuthi angene kulomgodi. Thothi noma ethi ufakile yena kulo mgodi athi nje uNkulunkulu ngiyamkhipha lutho. Uthi usuphakathi emlonyeni wengwenya athi lutho nani asadlaleli lana manje asekho la sikwenye level manje. Yebo. So kusidinga ukwenzani ukuqaphela kuyo yonke into esiyenzayo kulelo ntusana kule ndlela. Amen. So I restoration ne leadership kwi case kaPeter leli verse esiqeda ukulifunda ukuthi uma ngabe sewenze njani sengukhulekelile wena Peter wathena from lendlela engekho right le usathane abefuna ukuqeda ngayo kuwe uthi yenze njani go back and strengthen your brothers okukhombisa ukuthi yini lenzakala uPeter fana abe neexperience of failure empilweni yakhe. Okay. Le experience of failure izomenzani izomkhombisa ukuthi it's not the end of his story. It was only foreshadowing ukurepenta kwakhe phenduka kuNkulunkulu aphinde benze njani ngesikhathi repent abe restored back to i relationship yakhe noNkulunkulu. Ngaleso sikhathi sekwenzakaleni ke manje uPeter is no longer the same because uma kwenzeka izinto our lives ngampela they do not go back to the original ebesiyona. We become now equipped with the experience to do what now, to support and lead others in their own struggles. Yo, amen. Inamandla phela. Saved to save. So uyayidinga uPeter leya experience because uPeter uma engakhulanga ngaleya experience uzophinda enze njani naye alimaza abanye abazalwane nabo bangakhuli kulokwakheka abazalwane abangakhula. So he needed to go through lento ye failure. Engeze ukusho ukuthi nje ubufaila nje sekuphelile ngawe cha le failure kahle kahle izothi nje ibeginning le khaneke siveza into kuyona yona khane siqale indaba ngoba ngeke ustrengthene abantu kwinto ongayazi sobe iqiniso fanele uyazi into and then uzothi mawusukhuluma ngayo ukhuluma uthi ngiyayazi nami ngadlula kuyo ngadlula kanje and mawususho kanjalo uyaqala manje ubapha ukukholwa ubapha amandla manje futhi abantu manje abazalwane babona a living example yento ngoba umzalwane uma ebhekene nesimo esinzima uzitshela nje ukuthi hayi abekho ababhekene nalesi yimi nje kusho ukuthi yimi nje oyinkinga nani nazo zonke lezi zinto uyocela into ethelele kuNkulunkulu mihlale kanti cha ipart and parcel yohambo kufanele ukuba abe trained kulento aze akhule. So uNkulunkulu ngesikhathi esabhiza umpume ecabanga leso zinto ajigelwe uPeter ukuthi uPeter afakaze ngaloko abe sethi uNompumelelo hawu kanti uyazi ukuthi bengitshela ukuthi yimina nje nani lutho athole strength naye abe empowered ukuthi hayi uma adlula uPeter ngiyohlulwa yini mina ukudlula. Yebo ukuthi nami ngizodlula na kanjani futhi adlule ngempela ngesikhathi edlule naye kunabanye kufanele enze njani naye abafakazele abastrengthenishe abasupport in the very same thing. Injalo saved we are saved to save kukho konke kwenzayo. So okusho ukuthi nebazalwane trials are a part of the believer's life. God uses them to do what? To refine a character.
Siyamkhumbula nje umpostoli Peter indweni eziningi masifunda ngaye siyayibona i-character yakhe engakabi refined ukuthi inento eziningi nje ezazidinga ukuthi zilungiswe nkosami lo mpostoli ngoba eqhubeka nalo bangalolu hlobo izosafarisha ikingdom kunokuba iadvance angeke qinisile kuyakhiwa uNkulunkulu usemsebenzini wokwakha so uthola ukuthi umpostoli yena akakhi ugenca indlebe zabantu wenzani zonke lezi zinto kodwa nje temper self control ayikho akabuzi futhi ukuthi konje hey wena uthini ku rabbi wami abuzana ukuthi rabbi mhlamba athole nepermission ukuthi hayi uyambona kodwa ukuthi mhlamba singami haste nje kwenzeni izinto and uNkulunkulu ufisa abantu abanjani izwi khona la izwi likhuluma khona ukuthi kufanele ukuba sicabange ngaphambi kokuthi sinjani siphendume noma sikhulume kubalekile ngoba ngesikhathi sicabanga sibheka ukuthi lento mayifika kuloya muntu iimpact yayo izoba njani ngeke imlimaze yini izomakha yini yebo ngoba senzani thina la kuyakhiwa nje la yes Jesus Christ uyikhona stone uyakha nje uyitshe elanqabo abakhe uyakha yena amen so ke njengoba kusho ukuthi ama trials ayiphathi in part parcel yeimpilo zethu uyasebenzisa ke to refine us as igolide lenze njani lifaka umlilweni libe refined amen then they also emphasize amandla kaNkuluNkulu to set boundaries on the devil's activities aphinde lama trials azosisiza ke manje ukuthi sibone amandla kaNkuluNkulu esebenza la evele njoba sisho ukuthi kwesinye isikhathi uvela nje cha akusesiswe lesisikhathi ama boundaries la ukuthi usathana useyukwazi ukuqhubeka nezinto zakho uzenzele ngomathanda and all that sibona amandla kaNkulunkulu ubone ukuthi hayibo yazi ukuthi mina bese ngivumile ukungena kulento kodwa nangu uNkulunkulu engisiza kuyona yebo so kanjalo khumbuze i-vital role yomzalwane nomzalwane ukuthi we also need to intercede for one another just as Jesus Christ is interceding for us even namhlanje amen although usathane yena okwakhe nje ukudestroy abazalwane uNkulunkulu through Jesus Christ o intercede he protects us and sanctify us phakathi kwabo lobo buhlungu so that we can minister and strengthen others amen so asibi empowered sesiphume ebuhlungwini empowering ne strengthening yenzeka khona la sikhuliswa khona la pain sithi sesiphumela ngalesi sibona ukuthi oh le pain kanti ibizela ukuthi izongiqinisa kulokhu nalokhu buka manje uzumangala nto uyazi bengingakhulumi kanjena mina bengingenzi kanjena zonke lezi zinto zithole kuphi khona lapha yana phakathi zizalwe khona lapha yana kuphi ebuhlungwini yebo amen kube ngiyafisa nje sixoxe ngama 3 assurances that are related to the ministry of pain ngoba kahle ipurpose nje isikhathi esiningi ihamba ne ministry of pain so kube khona lezi zinto ezintathu nje ngifixa akusizona zona kodwa nje siconcentrate kuzona ama 3 assurances nje ukuthi they are related to the ministry of pain oqala we need to be assured that uSathane wants to destroy us noma you need to be assured that Satan wants to destroy you but he is not invincible uma sithi invincible okusho ukuthi akusi umuntu ongahluleki noma ongeke akwazi ukunqotshwa as much as yena umsebenzi wakhe egijima ukudestroy kodwa nje uSathane is what he is invincible ngoba lithi he is not invincible lokho sikubona phi kulesi scripture sisifundile lesithi uJesu ekhuluma noPeter ukuthi uSathane ucelile and all that so lo sikuthola ku verse 31 kaLuke 22 le loyane simfundile mkhumbula msisho singamfunda u31 u31 uye wathi and the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you as wheat. 32 ngiqhubeka okay no singama lapha ku31 uSathane ucela umuntu ukwenze njani
ukumhlukumeza phela umdestroyer kwenzani Yeah. wacela uJob nazo zonke izinto azathi uNkulunkulu hayi ungathinta konke kodwa nje uma ungathintanga nje umphefumulo wakhe nazo Yebo. zonke so usathana uhlale sicela kwathina siceliwe kusaqhubeka uhambo sisazocelwa futhi in other instances Sathana uhlale ehlela nje ukuthi konje kuloku ngizoyomcela kanjani yini ngizoqhamuka ngayo ukuthi isicelo sami sikuthi ngimcela lokhu ngicela lokhu ngicela kodwa nje usazocelwa unompumelelo Yo. apha until uJesu Kristu abuye Hey. Yo. kodwa Ya inamandla. uNkulunkulu uthi usathane akekho invincible. Mhm. So one of the undeniable truths about the spiritual warfare in which believers will engage throughout this life is that uSathane ufuna ukwenzani ushiya amabala labesiwashi he wants to leave his mark on us kodwa kahle yena akafuni ukuleave the marks ufuna ukwenzani ukuqeda ngalento eyithi noma ipurpose akanandaba noma engafuni ukukubulala as in physical death kodwa ufuna ukubulala ipurpose yakho emhlabeni so that wena uzophila impilo nje eyigobhozi nje meaningless ngoba kahle ngepurpose yakho you are able to live a meaningful life because impilo yakho is what it is purpose driven Yebo. so yena ufuna nje ukuqeda ube igobhozi nje uthi we hey wayekholwa Nkosi yami lentombazane niyazi ukuthi hey wayithi mayikhuluma ngoNkulunkulu kube ukuthi ufuna lokho uSathane Oh. so bese ke la siqonda khona ukuthi nali verse lapha yana Mr Shabang in the book of Ephesians chapter 6 verse 10 to 13 ngicela simfunde Verse 10 to 13. amen mhlambe singicela soloku siya nje ngeverse ngalinye kancane Okay. Verse 10 uthi finally my brethren be strong in the Lord and in the power of his might. amen Yes. futhi njengoba uSathane efuna ukusishiya amamaka efuna ukusdestroy fanele uverse 10 lapha ke uyas encourage akho ukuthi we need to be strong Yes. Be in the strong power in the Lord. and the might Yes. not only power and might In the power of his might. and okay so fanele siqine emandleni kaNkulunkulu Yes. sazi ukuthi noma uSathane efikile ngoba uzofika ngempela njengoba izwi lisho kodwa thina sidinga ukuqina kuphi nje in the power of his might Yebo. ukuthi amandla kaNkulunkulu wona wahluleke ke iwona miyo Yes. ukuze siyokwazi ukuthi senze njani singadefeatwa uSathane Amen. singaqhubeka verse 11 11 put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Sathane uzoza namawile uzoza namaqhinga uzoza na yonke inhlobo yento azoyisebenzisa la lithi izwi kaNkulunkulu ke masigqoke Yebo. the whole armor The whole armor of of God. God Yep. ukuze siyokwazi ukwenzani ukumelana ke Hey, nalamaqhinga angeke namaqhinga. sikwazi ukumelana namaqhinga if singenzeni singekho Singagqokanga. armed Yo. Singafanga this whole armor of God. amen ngoba asizukwazi thina ukuzinqobela ngakho Yebo. kuthiwa he strengthens us he empowers us kodwa ukwenza lokho through what us wearing putting on the full armor Yebo. should balekile we need to be in good standing with God sigqoke ke manje ngicabanga ukuthi maliqhubeka ku verse 12 lithi Ithi, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. amen ngichaza lapha mayithi we must put on the full armor Yebo. ayikhulumi nje okukhomba ayikhulumi nje ngeimpahla zethu lezi sigqokayo lana ukuthi siyanqoba ukuthi we put on this full armor Akuzona impahla. angifisi nokuya ngalapho kodwa Yebo. ngifisa ukuya like 10 lithi le full armor of God Yes. is something else understanding ukuthi uSathane usicela kuphi usicela spiritual uSathane kanandaba nathi yebo kugcine kufinyelele enyameni yethu kodwa izinto eziningi azenzayo ziqala in the spirit Yebo. so that is why ke la umuntu wakamoya wethu ngoba thina kuthiwe singabantu bakamoya kufanele ukuba abegqokisiwe amagament afanelekileyo Amen. ngoba asilwi nani
lize lisho kathi negazi. asilwi nenyama negazi Mm. kodwa silwa na something much greater than that, Yebo. much sinister than Oh. inyama yethu negazi lethu. Mhm. Silwa nama principalities, Nale mimoya. powers of darkness. Oh. That is how the devil operates. Eze la ingqondweni akhuluma izinto nazo zonke lezi zinto asitshela ukuthi singcolile sinjena, asenza izehluleki, asenza abantu that are not worthy, nayo yonke leyo yini le ama wiles of the devil. Yeah. Yebo. Because kahle asingcolanga, we have been made clean by the word likaNkulunkulu. Amen. Ukuthi sizithole siperforma ama practices enyameni asidefile. The minute we realize ukuthi sonile and we run back to our Father, we are cleansed. Amen. Injalo nje. Yebo. So ke asilwi ke nalo. So asiyukwazi ukuconcentrate kulento ngoba uma bekunjalo beyizothi nje I put on impahla zeni ezinde nani nazo so ayisho nje njalo ayisho. Ikhuluma ukuthi put on the of who? Of God. Ukuze niyokwazi ukuyilisana nani nalamaqhinga, nikwazi ukulisana nale mimoya, powers of darkness, ama principalities. Akudlalwa abazalwane lapha in the powers of darkness, ama principalities. Ukhulunywa abazalwane ngo strong men. Okufanele babhayindwe, okufanele ukuba udestroy, wenze konke abazalwane ube delivered from these things. They have nothing to do with the flesh. Kodwa kukhulunywa phi emoyeni. Umuntu kuliwa lapho aqedwe nompumelelo lapha amhlebela uSathane ngoba enye inkulu impi bazalwane ila the battle of the mind. Usathane uyazi ukuthi fanele ngimxoxele siqambela khona amanga enze konke abazalwane abese agijime yosimangalela kuNkulunkulu ukuthi uyambona ucabanga buka nje nama thoughts akhe awekho mahle nani nazo zonke lezi uye oqale wazo khanda zonke lezi zinto bese hamba gijime wenzani accuser of the brethren. Simangalela. So uNkulunkulu uthi thina we must put on the full armor. Masifake full armor noma ngafika nje azoqamba mangananani. Umtshela ngezwi nje likaNkulunkulu ukuthi kulotshiwe weSathane. Ukuthi kuukuthi njalo lona uJesu amtshela. Nathi simtshela ngaleyo nto. Injalo. Cela sifunde uverse 13 ngicela ukuthi lokugcina. Uverse 13 ithi therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Siyabuyiselwa ukuthi buyela. Ume with full armor. Yebo. Take up a full armor. Ayikho nje into otshelwa ngayo ukuthi uzonqoba ngayo. Yes. Have the full armor. Ebese uma usukwenzile bese ume. Sidinga ukuma. Yes. Until nini? Until izibuye indodana kaNkulunkulu phezulu. Sidinga sitholakala simile the full armor. Amen. Asificwa ikhathi zanyiswa impilo zethu kwenzani kanjani uSathane enzani kufanele basazi nje ukuthi noma sengeke ngathi bhu phansi Nkosi ngisize ngiyahluleka nakho kufika lokhu nani uNkulunkulu ngempela alula isandla through Jesus Christ akurescueishe uphakame ume. Amen. Injalo nje. Olungileyo uyawa bazalwane kodwa kusala wenze njani uyavuka. Amen. Sifanele ukuba sivuke. Yebo. Siyime siloku simile kuphi khona ekutheni nje uJesu Kristu uyinkosi futhi siyamazi uyasinqobela. Ngaleyo ndlela siyakwazi ukuthi sinqobe the wiles of the devil, amaqhinga akhe. Yebo. uSathane is a defeated foe. Ungohluliweyo uSathane. Kodwa okusalayo he is like a roaring lion seeking someone to devour. Siyalazi lelo lapha ku First Peter chapter 5 verse 8. So sidinga kwenze njani? We need to be alert and on guard. Kodwa singabi overwhelmed. Yeah. Ngoba siyazi ukuthi wenze njani. Ungohluliweyo is a defeated foe. Yes. Kodwa futhi singam-undermine ngoba amaqhinga akhe ayasibamba. Yeah. Ungaqapheli ngempela ayakubamba. Amen. Kodwa yena he cannot overwhelm us. Yebo. So ke kufanele noma sisibone isimo physically sibone ukuthi yo this is working against me. Sikhuluma izwi likaNkulunkulu thina sithi nje konke kuhamba kahle. Unqotshiwe, ngiphilile, ngigula ngibona ukuthi hayibo yazi ngilela impela on my deathbed ngiphilile. Amen. Khuluma ukuphila nje.
ngaleyo ndlela siyobona ngempela khuluma ukuphila and the whole armor of God yenze njani ikumina igqokiwe Yes. ngempela uNkulunkulu uyakwazi ukuthi enze izwi lakhe. Amen. The second assurance leyo ukuthi we need to be assured that Christ has not abandoned us in our time of crisis. Oh yebo. Njoba sihamba nje la ku purpose angithi yakhuliswa la ku purpose, he has not abandoned us in our time of crisis. Siqhubeka ngaleli verse nje lika Jesu Kristu no Paul. Uverse 32 usikhombisa lokho uthi uJesu Kristu, I have prayed for you. Yes. Encouraging even us to pray for one another as Jesus continually intercedes for us even today. Amen. So ibalekile kakhulu bazalwane leyo ukukhulekelana. So kukhomba kona ukuthi alikho nelilodi ilanga la uJesu Kristu eyoshiya khona uyohlezi enathi. Amen. So nathi ukuze sikwazi ukuthi umzalwane abe empowered ukuthi anqobe, we need to pray for one another. Amen. Sikwenze kube ngumsebenzi wethu usuku nosuku to pray for one another. Eyokugcina assurance ukuthi we need to be assured that there is purpose in the pain. Le enzima ebhlungwa ukuthi kule pain khona ipurpose. Kahle kahle khona into ezokwenza njani ezozalwa la. Oh yeah. Ayenzeki nje lento just for fun ukuthi hayi ngiyabadlulisa nje ku pain ngifuna nje bezwe nje ukuthi pain into enjani emva kwaloko nje akunanto ezakwe uNkulunkulu akanjalo. Ngayenza izinto in vain. No. Akasho ukuthi hayi bengieda nje ukuthi akabe ne pain naye azi nje kuthiwa khona into ekuthiwa ipain. Fanele pain izokwenzani? Izozala ukuthisa. Okay. So there's purpose where in the pain. Oh yebo. Njengaloku ke engekho umuntu othanda ukudlula ebhlungwini Mr Shabangu othanda ukudlula ibunzimeni. Ngampela ikhathe eziningi siyayisibona ngazathi ayikhehle. Hayi why kufanele ukuba ngidlule kuloku ngoba lento angiyithandi. Kodwa esikwaziyo ukuthi sinesiqinisekiso sokuthi we will survive the affliction. Lento esidluliswa kuwe whatever type of pain esukilethiwe kuwe ngaleso sikhathi. Yes. Sinaso isiqinisekiso sokuthi sokwenze njani? Sizawe survive. Amen. Isikhathi nje. Okufanele basikwazi ukuthi this struggle sethu lobo buhlungu leyo difficulty whatever pain leyo, it will help us in what? In becoming a better person. Or in us becoming better, more conformed to the image of who? Of Jesus Christ. Ngoba yonke le pain nazo zonke lezi zinto le izosenza ukuthi sibe more conformed unto the image of Christ. Njengalokhu Christ esafarishile. Uma sithi thina sesamukele yena as our Lord and Savior, kusho ukuthi nathi we are going to go through our own suffering. Kusho yena impela uChrist ukuthi we need to suffer with him. Yes. We need to feel rejected just as he was rejected. Uthi if beningabaleli lizwe, leli lizwe benzolithanda. So bazalwana sikwazi ukuthwala izandla ekhanda sithi nje how we rejection engaka empilweni yami. It is because now you are following the footsteps of who? Of Jesus Christ. Amen. So azangathandwe angeke uthandwe. Urejectiwe uzawurejectwa. Persecutiwe uyakupersecute. Umuntu uthola ideal yakhe ehlukahlukene ngokuhlukahlukana. Omunye uba persecuted, omunye abe rejected, omunye athukwe, omunye kwenzeke lokhuyana nalokhuyana bazalwane okwenzekile empilweni kaKristu nathi okuzakwenzeka kithi nathi sinikezwe our own fair share yalama troubles. Amen. Engezile lama fair share of troubles ukuthi azokwenza njani? Azosibulala cha. Kuzozalwa into enhle namandla ekwazi ukwenza uku-advance this kingdom. Singakhohlwa nje lokho ukuthi purpose yakho must advance the kingdom. It is much comforting ukwazi ukuthi sinale assurance ukuthi ipain yethu ine purpose. Yep. Ethatha abanye abantu for their good ukuthi okusho ukuthi ngale purpose ngale pain yami awukhona umuntu impilo yakhe ezoba transformed itransformekele ebuhleni. Yes. Ezoba impactele ekuhleni. Uyabona ukuthi akusebenzeli in vain lento. Isebenzela ebuhleni, isebenzela ekutheni ku-advance lombuso, isebenzela ukuthi uNkulunkulu athokoze ngabantwana bakhe. Njalo. So usho ukuthi hayi Nkosi sikubonga impela kukho konke. Ubonga uNkulunkulu ngalezi zimo ezibhlungu nezinzimo odlule kuzona because if bungadlulanga kuzo bengekazalwe lo nompumelelo. Uqinisile. So kufanele simbongele konke lokho.
impela. So ipurpose kwakuyiphi ipurpose yaPeter ukuthi adlule lapha kwakufanele adlule lapha yana ukuze azokwazi ukustrengthenisha ama fellow brothers and ama disciples ukuthi nabo ke manje babe strengthened ngalento uPeter I discover ukuthi khona la ngaphakathi kuyi purpose yakhe useyakwazi ukuba supporta aba strengthenishe abatshela ukuthi ayilungi kanje kodwa ilunga kanje ilunga kanje. Amen. Bangasakwazi ukuthi ubona bazithole kuleyo nto nazo zonke lezi zinto okusho ukuthi usathane ke lento asuke ethi uyimina for what for bad noma for harm noma usilimaza uNkulunkulu uyayishintsha yonke leyo nto athi ke mina ngizosebenzisa for good and the good of what of others. Amen. Ngoba ngiyenza ukuthi yenzeka kimi ngingunompumelelo ngedwa njengamanje kodwa lento it is meant for good of many other people. Amen. Yes. So ke ikhathe eyiningi masisadlula ebhlungwini bazalwane ngenxa yama purposes ethu asibu understand lobuhlungu asinalo ulwazi asibuqondi lobuhlungu le pain le suffering especially kwenzeka lokhu especially nini uma sisephakathi yabo ngesikhathi nje kusenzeka kule training nani asi understand le yeah athi noma umuntu ethi uyakhuluma nawe uthi mhlawumbe uyakcomfort uMr Shabang uyaqinisa ungayi understand uthi yazi aka understand lento akhuluma ngayo because akekho kulento engikuyo kanti iqiniso lela likhulumayo ukwazi ukuyibona nini uma usungale yebo le pain ngempela was a necessity ngoba ubengekho le pain ngempela bengeke ngikhule ngibe yilomuntu futhi bengeke ngikwazi ukusiza lo yamzalwane ngalokho nalokho injalo ngezinye ikhathi ngempela siyayibona lento ukuthi uNkulunkulu ubeyisebenzisela lokhu lento empilweni yami ukuze azokwazi ukuyisebenzisa futhi in the lives of others. Amen. Mostly it is used for what? To deepen the faith of others as they see God working in your life. So ifaith yabantu yenza iyakhula ngesikhathi bebona uNkulunkulu enzani ke esebenza la empilweni yakho. That is why it is important ukuthi asisheshi ukukhomenta singaqondi singazi. Yes. Ngoba sazi ukuthi uNkulunkulu yini le product ayikhandayo lapha khona leli bhoda liphekayo asiyazi finished product ukuthi izophuma yini. Okwethu nje masibone ukuthi awunanga inkosi yami ehluleka awunanga ewa inkosi yami asikwazi ukuhlekisa ngayo asikwazi ukuphuza amatiye ngayo kodwa kunaloko kwethu masihlangane ngempela senze njani simkhulekele. Amen. Simkhulekele njengalokhu Jesu Kristu eshilo sithi nje umzalwane wethu ukholo lwakhe lungapheli alikwazi ukuphela. From encwadini yama Romans chapter 8 esiyithandayo futhi kakhulu njengabantwana bakaNkulunkulu book of Romans 8 okay chapter 28. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Amen. Alolelo ka. Bangifunda nge amplified like in Romans 8 verse 28. Yep. And we know with great confidence. With great confidence. Yes. That God, who is deeply concerned about us, causes all things to work together as a plan. Yes. Whatever. It all things bazalwane. Sidinga uyiqonda leka all things. Ukuthi akukho okwenzeke empilweni zethu bazalwane ngephutha. Amen. Mhlambe umuntu angaya nje kule section mhlambe nakhona engafuni ukuzishisa kakhulu kodwa mhlambe sinako ukukhomenta nje ukuthi hey lo mntwana waba yiphutha in all that. Ikhona izinto eziningi eziyamaphutha kithi kodwa uNkulunkulu nje ezingasiyona amaphutha. So kukhona nezinye izinto uzubone mhlambe eminye imibhalo kuma neminye nje imibhalo eyayibhalwe ke ngenxa ye creativity yabantu ubona umbhalo othi I wish ngabe bekunabantu engazange ngaze ngahlangana nabo empilweni. That is a regret. And impilo ye regret is not a good one. It is not even pleasing to God. Kunjalo. Uba ngabe bongazange uhlangane nalabo bantu ubungeke uphelele kubeni lo muntu onguye namhlanje. So abanye we meet them for lessons. We meet them
for ubuhle obuthize kufanele uba sikhuliswe ngabo uNkulunkulu empilweni zethu. Abanye kufanele uba bazosikhulisa ngobuhlungu ngobubi ngeevil ethize kufanele ukuba sibone yenzeke empilweni zabo zethu through bona. Yes. Kodwa bazalwane konke lithi izwi laNkulunkulu lana all these things they are caused to work together as a plan for good, for ubani, for those who love God, to those who are called according to his plan and purpose. Amen. So i-purpose ke iyawukwenza ukuthi zonke ke lezi zinto esezisehlele lonke lobubuhlungu, rejection, suffering, ama-test, ama-trials, amabani bazalwane uthi umusume lapha yangaphesheya ubona ukuthi all these things they were working together for good. For whose benefit? My benefit. Amen. The person that these things happen to, and for the benefit of what? Of others as well. Ngoba ayizukuphelela kuwe, izokwazi ukuthi njengoba wena ikusiza ukuthi userve purpose yakho through uNkulunkulu, ukusho ukuthi when uyophila impilo that is well pleasing to God, kanjalo nezimpilo zabantu ziba transformed, ziba impacted. uNkulunkulu uyathokoza ngalokho, umbuso uya advance. Nabo futhi they get the chance to do what? To do the same even unto others. So masingadangali. Yebo. Kufanele nje kuba kube ukuthi kithi kungukuthokoza konke. Uma ningena kulezi zinhlobo zokulingwa nakho konke bazalwane. Yes. Siyothi sanqobana. Ngofanele sinqobe zona lezi zinto lezi ukuze bazalwane sokwazi ukuma ngesibindi sithi ngampela there is nothing that is impossible with uNkulunkulu. Amen. Indaba nje bazalwane ikwi-purpose. Masithole bazalwane ukuba yini le okufanele ukuba uimpact ngayo ikingdom kaNkulunkulu. Ungasideprive, asifisi ukushoda nathi sifisa ukuphelela, kodwa siyophelela uma ngabe wena uthathe leyo ndawo yakho ngampela watholakala uactive kuyona, watholakala usivalile leso sikhala onikezelwe ukuba ufike usenze. Inde indaba ye-purpose sizazoloku siyixoxa nje bazalwane, siloku siyixoxa, kodwa ngiyafisa ukuthi sibe nako ukuqonda ukuthi umzalwane angaze athi hayi no, engathi impilo yokukholwa inzima impela ngoba iletha ubuhlungu, ubunzima, ukuswela nazo zonke lezi zinto. Izimpi lezo ezilwisana ne-purpose. Kodwa uNkulunkulu ukunikezile amandla onke ukuthi ukwenze njani, ukwazi ukuqhubeka uphumelele. Uthi umpostoli Paul kwelinye ivesi lana uthi 3 times I prayed to God ukuthi maku remove ithorn. Yes. There is a great possibility bazalwane ukuthi siyawuhamba nale thorn kule ndlela yethu ingasuswanga, kodwa sinikezwe ini igrace sufficient ukuthi sikwazi ukwenza njani ukuqhubeka nokuadvance. So ke inkosi mayisisize kukho konke, kodwa nje engukhalelayo kunakho konke asithi masihlangana noma sithi siyokhuleka enkosini. Nkosi ngicela ungambulele, ngingubani, ngilindeleke ngenza ini, ukuphi la ngekho khona esikhaleni, ukuphi la abantwana bakho abangatholi ukuthi basizakale ngenxa ukuthi mina angikho esikhaleni. Each and every one of us, even our children as they grow up, masibafundise ukuthi uNkulunkulu usibekele la emhlabeni ukuthi kunempilo ye-purpose, kunento esiyizele njengoba nje umtholile wena, khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza through impilo yakhe. Amen. Cha, siyabonga. Sibonga kakhulu nje usharele imessage emnandi esakhayo. Amen. Kwabazoyithatha ngempela bagijime nayo. Mina nje ngifuna ukuvala ngalo leli verse ovule ngalo. Amen. uJohn 4:34. La ithi khona uJesu khona, my foot is to do the will of him who sent me. Ngivala ngale last line ethi and to finish his work. Ukuthi nje bazalwane sesikuyo ke le purpose, sesihamba ngayo le purpose. Mhlawumbe usuyitholile, masilwele to finish. Because le ibaleke kakhulu. Baningi bayifike bayithola ipurpose abanye, they didn't finish. Abaningi baphelele endleleni, kumele silwele ukuthi we finish. Njengoba nje uJesu waqeda, nathi siqede. Mangabe uthi abakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi ngamthatha, ithuba lisasekhona ngempela futhi nje i-invitation levulelekile kuwo wonke umuntu okhona phela emhlabeni. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi, uyokusiza ukuthi uthole your own purpose, uyophinde futhi akusize uma ngabe you are willing
to finish your purpose. Bengithi ngivale ngalawo mazwi mina mhlawumbe na ukugcina sesivala nama contact mhlawumbe futhi. Amen. Yo siyabonga kakhulu Mr. Shabangu. Yebo. Wayivala ngempela ngendaba ebalekile. Ngoba we need to finish and we need to finish strong. Yes, impela. So inkosi yomusa ngathi ngasisiza abazalwane. Anginako okungaphezulu kusho ngempela ukuthi sesidiscoverishile ipurpose yethu. Ngivala ngawo impela amazwi kaMr. Shabangu ukuthi we need to finish and finish strong bazalwane. Amandla okwenza konke lokho sinikezilwe wona. Lithi khona izwe lithi yonke into esiyidingayo for us to live a godly life uNkulunkulu has already given unto us. Masigijime ke bazalwane size siyofika kuphi ku finishing line. Amen. Sethenjiwe masigijima. Yes. Kuma contacts ngiyocela nje ukushiya lezi namba ezimbili u078 u098 7068 nenamba ethi 063 207 7193. Uyangithola lapho bazalwane. Inkosi sigcine isikhuthaze kakhulu ekuzifuneni ukuthi singobani sithi mase sizitholile bese bazalwane siba active ngaleyo ndlela siyakuphila izimpilo ezi well pleasing unto our Father. Amen. Yes. Amen. Sibonga kakhulu sesimpume. Inkosi ayigcine nje kubuse siqhubeke lokho ikwandisela ikupha. Ubuye lokho uzosisharela. Izinhle lezi indaba zasakha ngendlela esimangaliso siyabonga. Siyabonga inkosi Mr. Shabangu. Kuyawuba njalo. Niphinde nimthinte futhi bazalwane for ikhwama isasekhona. Ngomusa wenkosi yethu Jesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.